Singasondela. Sanibonani emakhaya, singena esigabeni sase-High Court njengoba nibona nje sise-High Court eMaritzburg sizofuna ubulungiswa la eMaritzburg. Njengoba nazi ukuthi kunesidumbu esilahlekile sikaBaba uNkonyane. Lesi sidumbu esilahlekile esilokhu salahleka kulela viki lokungcwatshwa kwakhe la khona ebhokisini okwavela khona manje. Asizile-ke la e-High Court ngokuzonaka iy'ndaba ezingaphakathi ebandleni, kodwa size la nabefundisi bami so that sizoba nokulunga, sizoba ne-closure sonke njengamabandla, ngoba njengoba silokhu sibekile ukuthi this is our Pope, uyena muntu ophethe indlu ebaluleke kakhulu kumaZayoni wonke jikelele, ngabe yakaNkonyane ngaba kuyona yakaNkonyane, but uphethe indlu yangasenhla, uyinkosana yethu masikathatha ngokwezindlu. So njengamanje-ke sila ukuzothola ubulungiswa ukuthi abube khona ubulungiswa, na njengamanje sizongena enkantolo, inkantolo izosinikeza ama-marching orders ukuthi from now ubani kufanele akhombe ukuthi isidumbu sikuphi, futhi leso sidumbu singcwatshwe kuphi, ngoba sifuna ukukwazi lokho. Inkosi ayisazi isidumbu, kodwa iripoti yafika enkosini ukuthi bacela ukungcwaba esontweni. Asibangabikho isizathu sokuthi kuthiwa kwangangcwatshwa esontweni, but-ke bakhona abasolayo ukuthi kwangcwatshwa esontweni. Simi la ngoba singazi ukuthi isidumbu sikuphi. Sihamba-ke noBaba uNkosi, noBaba uNtshangase, noprofesa wakhona enyonini, naba abafundisi bonke bakhona enyonini, bakhona bazolalela into ezoshiwo namhlanje. Silana-ke akakaqali i-court, but-ke sizonitshena futhi mase siqedile ukuthi i-court ithini. Baba uNtshangase, is there anything? No, asibonge kuna nonke nibuka khona balaba ababuyi bethu. Siyabonga ngokusupporta kwenu kukhulu okwehlele emzini wasenyonini. Kulahleke umzimba kaPope wethu wamaZayoni, ulahlekile. Sifuna nje wona, mabe sikhiphele wona sawungcoba kahle ngesizotha sisonke njengamazayoni. Ubunkonyane akasiyo umuntu eyedwa, awethu sonke uNkonyane lo. Sizocela nje lokho besikhiphele yena i-court bese ehanje ongcwatshwa ngesizotha. Okunye-ke lokwamabandla nokuthiwa kuyakhulunywa asikwazi, esikwaziyo sibona ibhokisi eli-empty elinamatshe phakathi ebeliphethe ucebe lethu, esizocela ukuthi cha akubuye umzimba uhambe uyongcwatshwa kahle ngesizotha. Sicela nje lokho bafowethu.